Lezi ndaba zehora lesikhombisa sigwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Mbukeli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. A silver grey vehicle appeared and fired shots at the other vehicle, and 3 occupants of the vehicle were shot and killed on the scene. Amaphoyisa athungatha abasolwa ngokudubula ababulale abalisa abathathu eMfulo eSoweto nokuyisigameko okusola ukuthi sihlobene nombango womzila wamatekisi kuleya ndawo. Remember, we're not done. We're just voting for the fiscal framework. The appropriation bill is coming. There are a lot of money bills that are lined up coming. Iphini likaMengameli wezwe Paul Mashatile uthi DA kufanele ikhombise ukuthi ifuna ukuba ingxenye yehulumeni wobumbano ngokweseka inhlelo zawo uhulumeni kulandela ukungaboni ngasolinye kwe-ANC ne-DA ngesabelo mali. Abampofu kunabampofu kulesabelo mali bazozuza lukhulu. Umengameli we-IFP uVelenkosini Hlabisa uthi leli qembu liyasimela isinqumo salo sokweseka ukuvotelwa kwesabelo mali kulandela ukungaboni ngasolinye kwe-ANC ne-DA ngokwenyuswa kwentela yempahla ethengwayo. Mbukeli sikubingelele sikwamukele ey'ndabeni zakusihlwa igama labo noxolo Mamtshali bokwamala sibonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje kusihlwa. Ake singene kuzo-ke ezanamhlanje. Iphini likaMengameli uPaul Mashatile uthi uma iDA imisele ngokuqhubeka nokuba ingxenye yehulumeni wobumbano kazwelonke kuzofanele ivotele ukugunyazwa kwesabelo mali. Ubekhuluma nabamaziko eindaba emva kokwethula inkulumo yosuku emcimbini wesidlo sasekuseni obuhlelwe inhlangano iAhmed Kathrada eIlovo eGoli. Ephendula malungana nokukhathazeka kwezimakethe kanye nabatshali imali ngokuzinza kohulumeni wobumbano, iphini likaMengameli wezwe Paul Mashatile uthi bazibophezele eqinisekiseni ukuthi uhulumeni uyasebenza ngendlela efanele. All parties in the GNU will be consulted because it's important that we don't lose time. South Africa has got many challenges and all parties must understand that we must put South African first. Uqhube wathi iDA kufanele ikhombise ukuthi ifuna ukuba yingxenye yohulumeni wobumbano ngokweseka izinhlelo zawo uhulumeni. Remember, we are not done. We're just voting for the fiscal framework. The appropriation bill is coming. There are a lot of money bills that are lined up coming. So now that they've not voted for the fiscal framework, it set the tone of what they will do with the appropriation bill, division of revenue bill. Those things are still coming. Kusenjalo uNishan Bolton wenhlangano iAhmed Kathrada ugcizelele isidingo sokubhekana nezinselele kuhulumeni bezindawo ikakhulukazi eGoli njengoba ethi idolobha lidinga umbono ocacile nozokwesekwa izakhamuzi. Crisis Alliance that the Kathrada Foundation is part of, we will be appealing to people to really not ignore local government when they think about politics. Local government requires the best minds and talent in this city to come forward and serve the city, either in the administration or as public representatives. Impilo kaAhmed Kathrada ikhunjulwa nje kufufusa ungaqiniseki eNingizimu Afrika kwezomnotho kanye nakwezombusazwe. Umengameli we-IFP uVelenkosini Hlabisa uthi leli qembu liyasimela isinqumo salo sokweseka ukuvotelwa kwesabelo mali kulandela ukungaboni ngasolinye kwe-ANC ne-DA ngokwenyuswa kwentela yempahla ethengwayo. Njengoba iqhubeka inkulumo mpikiswano emayelana nokwenyuswa kwentela yempahla ethengwayo kanye nokungacaci kwekusasa lohulumeni wobumbano, iqembu elisendaweni yesithathu ngobukhulu kuyo iGNU iIFP ligcizelele ukuthi lona limiphi kulolu daba. Umengameli leli qembu uVelenkosini Hlabisa uthi yize bebephikisana nokwenyuswa kweVAT ngamaphesenti 2 bayavumelana ke nokwenyuswa kwayo ngo-0.5 wamaphesenti. IIFP ithi ikholele ekutheni lesabelo mali sizosisa ekusimamiseni umnotho. Ukwenyuka kwale VAT kuzothola ukunxephezeleka ngoba kule budget imali eningi ifakwe kwinqala sizinda. Kuzokhandwa imigwaqo, kuzokhandwa ama-bridge,
kuzokwakhiwa izakhiwo eziningi, ukufakela kwamanzi emphakathini yakithi, ukufakela kagesi kubantu bakithi, ukunikezelwa kwe-sanitation, isiqoqa indle emphakathini yakithi. Ngesikhathi kwakhiwa lemigwaqo nama-bridge kuzodaleka amathuba omsebenzi. Abantu abazosebenza akusibona abasebenza, abantu abampofu kunabampofu. Uhlabisa uthi lesabelo mali ngeke sifake incindezi kwabantulayo. Kunabampofu kulesabelo mali bazozuza lukhulu kunokuba bengazuzi lutho. Inani lokudla elingenayo i-VAT landisiwe, ukudla okuningi lo 0.5 VAT increase awuzokungena kukho. Uhlabisa ugxeke abanye abaholi abagxeka ezinye izinqumo ezithathwa i-GNU. Uhlabisa uthi iqembu lakhe lisazibophezele ku-GNU. Are we good, colleagues? Sicela ukwexwayisa abanenhliziyo ke isheshe zizwele ngodaba olulandelayo. Icala elibhekene nowesiliso neminyaka ngu-26 ubudala osolwa ngokudlwengula umshana wakhe neminyaka emine ubudala lihlehliselwe umhla ziyisithupha kuNhlaba inkantolo yeMantshi iMahwereleng eLimpopo. Wethukile futhi ukhungathekile. Lo mama akasaphinde akhohle ukubona engena endlini efica umfowabo ehlukumeza indodakazi yakhe. Uthi washiya izingane zakhe ezine waya esitolo. Uma ebuya izingane zamtshela ukuthi umalume ubaxoshile endlini. Uthi zathi bambonile phezulu kwentombazanyana. Uthi wathola ingane yakhe inqunu ikhala wase ebuza umfowabo ukuthi wenzani, wathi akenzi lutho. Bayihambisa ke ingane emtholampilo nalapho baqinisekisa khona ukuthi idlwenguliwe. Abasinomtesta baconfirm or vele urepilwe. Umsolo uvele kokuqala enkantolo wathweswa icala lokudlwengula. I-NPA icele ukuba leli cala lihlehliselwe amasonto amane ukuze iqhubeke nophenyo. At this stage, Your Worship, the state's application will be for postponement for purposes of investigations. The statement of the child, which still has to be obtained through a forensic social worker, still outstanding, as well as the DNA results. Chain with regards to the handling of the samples, also outstanding. A period of at least 4 weeks will suffice. Icala lihlehliselwe inyanga ezayo. Then the matter is postponed until Tuesday, the 6th day of May 2025, for the purposes of investigations. You are therefore remanded in custody. Amalungu omphakathi abegcwele enkantolo. Inkantolo ephakeme yase-Western Cape ehleli eSaldanha Bay iyaqhubeka nokulalela isicelo sabasolwa ababili abakhala ngokuthi bashaywa ukuze bavume icala nyakenye kwelokuthunjwa kwentombazanyana uJocelyn Smith. uJakina Police noStefano van Ryn babanga ngelithi bangulwa kanobomi ngamapolisa ebanyanzelisa ukuba benze ingxelo ezivuma ityala. uColonel Adrian Pretorius nowabhala phansi lengxelo ibangwayo nguApolice ebethawuziswa ngemibuzo namhlanje. The accused first talked about the Sunday that I think I wrote it down that Kelly told him something about the child, and he talked about the Monday when they took the child. The context was that on the Sunday she told him about the plan, if one can call it that, and the reasons therefore. Correct, my lord. Then at about 12 o'clock, the time that we dealt with earlier, when she came home, she told him, but she had spoken to Makalima about the money already. That is correct, my lord. Ipolisa elaphileka uApolice ukuya kwagqirha lithi wayenezivubeko kuye. Elityala belicwangciselwe iveki ezine kwinyanga ephelileyo, kodwa ngoku singena kwiveki yesithandathu emva kokongezwa kweveki ezimbini. Nanjengoko kubonakala ukuba kusekude engqinibeni, inkundla ethabathe isigqibo sokuba malibuyele eKapa nalapho lizagqityezelwa khona uqala kweveki ezayo. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi eSaldanha Bay. Bukeli okwamanje ke sathi nje kequnga ngapha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sizokuphathela udaba oluthile. Asinalo neyokutya, sicela ukutya emizini, asinayo nendawo yolala, silala phandle ukuba sigada amazinki kuba angebiwa.
Amakhulu ezakhamuzi asale dengwane endaweni eyimjondolo eNew Rest eWellington eWestern Cape ngemva komlilo ongqongqise kuleya ndawo. Phinde-ke sikwamukele sikubingelele mbukeli mangabe usanda kungena lapha ey'ndabeni zesiZulu ku-SABC 1 Mzansi for sure. Asikhumbuzeke mbukeli ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus ungena ukuze uyicinga amagama athi SABC izindaba. Kanti nje-ke mangabe sibheka-ke ezinye-ke sizokhuluma ngazo mbukeli sizobe sikhuluma ngalo udaba lokudutshulwa kwabantu laphaya eMufulo eSoweto. Zibalelwa emakhulwini zakhamuzi zasemjondolo iNew Rest eWellington eBowland ezakha kabusha amakhaya azo kulandela ukusha kwawo ngempela sonto. Kulesi sigameko somlilo babili abashonile. Zilinganiselwa emakhulwini ayisishiyagalombili izakhamuzi ezisale dengwane kulandela umonakalo owenziwa umlilo. Izakhamuzi ezithintekile kulesigameko zilahlekelwe izinto zonke bezinazo. Asinalo ndiyokutya sicele ukutya emizini asinayo nendawo yolala silala phandle ukuba sigada amazinki kuba angebiwa sive kukhwazwa kuthiwa kuyatsha siphume nyani kwasibona kuyatsha kutsha ngapha ngentla kuthi kude kuthi siphume ke ube umlilo udwanguza umlilo sikwazi nokukhupha izinto. Izakhamuzi ezithintekile zithi izingane ezifundayo kungenzeka zingakwazi ukubuyela ezikoleni kuleli sonto ngenxa yokusha komfaniswano wesikole kanye nezincwadi. Ngomso babuyela esikoleni I don't think bazawukwazi ukubuyela because abanye zishila uniform abanazo nempahla zesikolo. Even no sister wami ofunda high school grade 11 I don't think uzokwazi ukubuyela ngomso esikoleni. Inhlangano engenzi inzuzo iGift of the Givers iyaqhubeka nokulula isandla ukusiza labo abathintekile kusaphenywa ngembangela yomlilo. Imvula engenamkhawulo eyingxenyeni ezithile zaseFree State isiholele ekugcwaleni ngokweqile kwamadamu amanzi esifundazweni. Abesikhungo esibhekele isimo sezulu iSouth African Weather Services bakhipha isexwayiso sesigaba sesine esihambisana nokuduma kwezulu okunamandla okungalindeleka eFree State kusasa. Iziphathimandla zikahulumeni esifundazweni iFree State siqaphe noma yini engenzeka ngenxa yemvula yasentwasabusika elokhu iqhubeke njalo kwezinye zezingxenye zesifundazwe. Amanye amadamu agcwele phama ngenxa yemvula. Sekwexwayisene izakhamizi ngokuthi ziqaphele kakhulu imfula engaba lobungozi ngenxa yokugcwala kwamanzi. This particular heavy rains, they have more impact around flooding, especially where these dams are really overflowing. But what is really important to us in this part of area and also in other areas, we are really encouraging our citizens. They must be on alert all the time. Esifundazweni iGauteng nakhona imvula enamandla inomthelela wokugcwala ngokweqile kwamadamu obwala kuona nelikhulukazi iVaal. Abomnyango wezamanzi nenhlanzeko sekudingeka ukuthi baze bavule nesango lesihlanu ngenxa yokuthi leli damu seligcwele kakhulu. Kungenzeka ukuthi kuphinde kuvulwe nezinye izinto zaleli damu uma liqhubeka nokwenyuka izinga lamanzi angenayo ngenxa yemvula. Abakhele eduzane nemfula iVaal bexwayiswe ngokuthi baqaphele izinga lamanzi uma bebona likhuphuka ngamandla bathuthe izinto ezifana nempahla ongaba sengcupheni ukubalwa khona nemfuyo. Icala lowesilisa osolwa ngokudlwengula aphinde abulale uAmanhle Samane Orlando eSoweto ngonyaka odlule lidluliselwe enkantolo ephakeme eseGoli ukuze liqulwe ngomhla ziyisishagalolunye kuNhlaba nonyaka. The case against Peter Simao has been transferred to the High Court. It was set down for serving of the indictment and transferred to the High Court. His first appearance in the High Court of South Africa, Gauteng Division in Johannesburg, will be on the 9th of May 2025 for a pre-trial conference. We are ready to present a formidable case before the High Court. We have concluded the process of consultation. We have lined up our witnesses, and the commitment that we can give is that justice will be delivered.
Amaphoyisa athi aseyithendeni zeyinswelaboya eyiveleza avulela ngenhlamvu emotweni ebihamba abesilisa abathathu abangaphansi kwenhlangano yamatekisi iWater. Lesi sigameko senzeke ekseni namhlanje kanti abenhlangano iWater bathi sebelalo benyoni ubuthongo ngoba abazi ukuthi lizophinde lidume nini futhi izulu lezandla. Ivele yaphaphalaza emgwaqeni yagcina ingqubu zesihlahla imoto ebihamba isulu zalesigameko. I have indicated that 3 people have been shot and killed this morning around about 8 o'clock. A silver grey vehicle appeared and fired shots at the other vehicle, and 3 occupants of the vehicle were shot and killed on the scene. Inhlangano yamatekisi iWater uthi lesigameko sibehle ngaphezulu wathi ke kodwa ke uhulumeni unesandla kulokhu. Manje kufuneka ngenelele kodwa sekuyoba nje bungenela because uyowenza yonke lento. To start with bengafanele athatha ama route abanye abantu abanikeza abanye. Mase kunzima ukuthi ababuyisele emuva. That is why senza lento lenkinga lena because lo amnikeza iroute uzobuka ukuthi manje usuyithathelani because seyibhalile. Undazweni uthi awehle amaphaphu ikhali phansi axoxiswane kuxazululo lenzuka ikeyi. We send condolences to family, friends and the industry. We condemn the barbaric act with the contempt it deserves. As a department, we are still trying to gather the facts around the killings. However, we do ensure the public that we are going to leave no stone unturned. Igama lami ngiuCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC. Ikomidi lasePhalamende elibhekele ezobulungiswa nokuthuthukiswa komthethosisekelo seliphakamise igama lika Advocate Dinki Dube njengofanelwe ukuthatha intambo njengephini lomvikeli womphakathi. Dinki Dube uthole izincomo njengofanelwe izikhundla ngenxa yolwazi lwakhe olunzulu nolithathwa njengolicebe kakhulu ngokwesipiliyoni. Ingamashumi 25 iminyaka eseyinhlakeni ezahlukene nokumanje usaqashwe njengomqondisi omkhulu kukhomishana iPublic Service. Esithangamisa inhlolokhono yakhe uhlonze lokho athi angaqala ngakho umethatha intambo ukuvuselelwa kosiko lobuqotho nokuziphatha kwezisebenzi zikahulumeni. That would be for me an area that we would recommend that for the PP that we target. Important skill of capacitation, upskilling, but that always should be matched with the awareness around just professional ethics, understanding that as a public servant, you are there to serve. Okay, Dube wengeze ngokuthi ihhovisi lomvikeli womphakathi kufanele kufinyeleleke kulo kalula ngendlela ezahlukene. In addition to utilizing technology, which I know the PP has actually done a lot with that, making the office accessible by being able to lodge complaint through, the SMS. I do believe that you should still be able to go to communities directly. So a very focused, rigorous community outreach campaign. Iphini lomvikeli womphakathi liqoka umengameli wezwe ngokulandelela incomo ezenziwe ishaya mthetho. Ozoqekelwa kulesi sikhundla uzohlomula ngeholo elisondele eyigidini 2 zamarandi ngonyaka. Wesimo sezulu uzolandela ke emva kwekhefu. Kwentozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesisho singenamahloni ukuthi aqhubeka amathuba amakhulu kakhulu emvuli kakhulukazi engxenyeni ke esenkabeni yezwe ngokuma amakhulu ngokuphakathi kusondela eduze kontaba zokhahlamba eGauteng yonke nempumalanga athanda kuba mancane kanjalo nasengxenyeni ke ezingaseningizimu sihlabele phambili siyobheka usungula kusasa la amathuba amakhulu kakhulu enkabeni yezwe uyongena lapha eFreystata koBloemfontein ehleli kakhulukazi ke lapha eEastern Cape koBeaufort West kanjalo nasengxenyeni koGuno lingaseningizimu lapha eWestern Cape abe makhulu ngokuphakathi kuzo zonke indawo esentshonalanga uyongena lapha eMthatha siyongena lapha kwaZulu-Natal la kuzobe kuxake khona inkungu ekhathini zasekuseni ukunyukela njalo uyongena empumalanga ngathanda nje ukuthi inkungu beziphazamiso asamancane kodwa amathuba mawungena kakhulukazi eGauteng kanti South African Weather Service iyasikhipha isixwayiso sasebusuku namhlanje ukuthi ke lezi imvula ekuthanda ukuba namandla lapha ko-North West uyongena lapha ko-Upington ngathanda ukuthi ke kube isigaba sesine kanti ke esesibili ephelezele ukuduma okunomgozi mawungena endaweni ke ephakeme lapha eEastern Cape ukusondela eduze kwentaba zokhahlamba kusasa leso simo sikasilindela ikakhulukazi lapha eningizimu
KwaZulu Natal isigaba sesibili uyongena lapha eStern Cape endaweni ephakeme kanti ke singaqhubeka futhi ke isimo sithanda ukuba sibe engxenyeni ke esenkabeni kwalase Free State imvula ephelezela ukuduma ethanda ukuba namandla ekhanda ikhukhula ngale kwaloko amazinga nje aphansi ebusuku namhlanje kofika kusasa kusayimpondo zakomo thanda ukufudumala nje kuzo zonke indawo kusuka nje entshonalanga uyongena enkabeni uyongena kakhulukazi ke lapha ko Richards Bay ngasenyakatho KwaZulu Natal ngasogwini sihlabele phambili siyobheka kakhulukazi ke osuku lakusasa ngophambo enhlamvelanga uthanda ukushisa lapha komhlaba uyalingana komanguza kongwavuma sisho sithi ngale kwalo KwaZulu Natal lifudumale liphole kodwa mawungena enkabeni kwalase Free State ko North West uyongena eGauteng empumalanga kuthi ukushisa kodwa mawungena eMessina phansi lapha eStern Cape ngathanda nje ukushisa mawungena lapha kuMakhada kanti ke ngathanda nje ukufudumala engxenyeni eziningi siyongena lapha eVustile lithi ukuphola kodwa ke mawungena kakhulukazi engxenyeni ke esilapha kwanyanga ogugulethhu umvumele ngigoqa ngokungena mahloni ukuthi ke ngiyayithatha indawo benobusuku obuhle. Bukelisi sibeka lapha ke bese kuphathele zona ngolikamageba kusasa bazobe bekhona kodwa oza kwethu neindaba zolwimi losixhosa ngehora lokuqala emini wena nje ke ube nobusuku obuhle usale kahle.